Sesiphenduka amasotsha asikhathaliswe nyuka entabeni Joko sanikuba kokona kumkhulu izitha sesihamba ngophosi Sesiphenduka amasotsha asikhathaliswe nyuka entabeni Joko sanikuba kokona kumkhulu izitha sesihamba ngophosi Ayihlasela sesiphenduka amasotsha ayihlasela Sanibona abalaleli nabalandeli emakhaya. Namhlanje ngifuna ukunitshela ngento thizini amandi amaSulumane ayenzayo. Imfihlo zabantu neimfihlo zomcebo zikhona emehlweni wethu sibhekile kodwa asinakile. These people isintu bayasazi, isiko bayalazi. Labantu abase-Africa njengoba nabo bengcenye abantu abase-Africa because of Qatar and all those places in the north. I'm about to put this video here eceleni ukuthi niyibuke nibone ukuthi labantu laba bayazazi imfihlo. Ingakho bengithi ngiyahamba lapha ngiyahamba ngoba ngisanokulungisa amafoni yabo. Ngithi ngihamba ngiyothenga ama LCD wamafoni nani ukuthi ngilungisa amafoni abantu njengoba benginama-customer. Ngithi hey kwagcwala amajuba kangaka kule dolobha leli encane labo lase Eforsburg yabo. Lase Eforsburg kunamajuba amaningi, amanye bawaphakela khona lapha. Understand? Bawaphakela nje lapha umbila intonyane ezinjalo yabo. Ngibuza ukuthi abantu bangazinika isikhathi esingaka sokuthi banakekele ilwane nje kanjalo nje, kanti hayi indaba ikhona la. Indaba isekuthenini labantu laba basebenzisa wona umuthi ukuthi bacebe namabhizinisi abo ahambe, abantu basuke endaweni ezihlukile emagumbini amanomhlaba baze bazothenga kubona, bazostoka kubona, bazolungisa kubona amafoni, bazokwenza yonke into abayidingayo yabo. So amaSulumane ayazi imfihlo yakhona iyona le ngizonibonisa yona namhlanje. Ngizonibonisa imihlolo enzakala futhi asumhlolo yimini indlela yempilo abasebenza ngayo. Ngizama ukuqhaqha umqondo ukuthi ubone ukuthi ezinye izinto ubuhlakani bakhona kumele ubuthandazise, ubucele kuNkulunkulu umnene wendaba. Kuyena unomkhubulwane unemkhulwane, yena isiqayo nesiphetho, umtshele ukuthi uNkulunkulu wami naba abantu bayaphila phambi kwami ngibukele mina kanti ngisizakala kanjani. Uyiphahlise into yakho yomcebo, uyiphahlise into yakho yomcebo ukuthi ubuhlakana kuphi, akunike namadlanyana ukuthi nawe ukhona ukuthi uphume yokuthola usizo lukahle oluhambiselana negazi lakho, lamselana nedlozi lakho, ithongo lakho, ukuthi ukhuphule uboost. Manje ke ngithanda ukuthi ngiyathemba ukuthi ningizwile ngoba abanye benu mhlawumbe niyangabaza. Angisho ukuthi nihambe nokwenza izinto ezidlulela, ngikhuluma nje ngento yokubulala abantu mina. Ngikhuluma ngento yokuphila. Into yokuphila ezothi nawe uma uwenza uthuthukise impilo yakho nabantu bakini, idlozi lakho, uthuthukise isimo sakini, koma wakho nakobaba wakho, odade bakho, omalume bakho, wonke umuntu umndeni ube insika yabo. Hayi into yokubulala abantu, yokuthwala ukubulala abantu. Manje ke kunjalo ke ngiyabonga ke bafowethu nodade bami, oma wami, abazali bami, obaba wami nabafowethu nodade bami, ngiyabonga. Injalo.